leso sitha esenza ukuthi sibe ney'nkinga nje emphakathini, ukwazi ukuthi sihambe kuleyo ndawo, sithuthe kuleyo ndawo. Futhi ngingathi nje ufana nokuthi udukanezwa, lo muntu ahambe angabuya aphinde ahlale kuleyo ndawo. Yebo mkhulu. Imshaya ahambe angaphinde ahlale, ngisho abe bekusefemini uyaphuma uyahamba kuleyo femi lowo muntu oyisitha, ngoba asinawo amandla okuthi simshaye umuntu noma senze ntoni, umthetho uqalile, kodwa simthuthise ahambe, kodwa angafi, akahambe kodwa kuleyo ndawo. Ngoba uma ngabe uyijikile lapho la ekhona noma kanjani uyahamba lo muntu, ngeke akwazi ukuhlala. Yebo mkhulu. Ya, injalo-ke indaba. Mkhulu, Sithi udukaneza ukuthi uphume uhambe kulolo gceke lo ohleli kulona uma umuntu ohluphayo, kodwa futhi kufanele kube nofakazi ukuthi